Commanders morning. Kwaza mkhonto kwaza. Isizathu sethu ke sokujoyina umkhonto kwaba ukuthi uzoholwa nje ubaba uNxambwalala. Ngobani sasazi imisebenzi yakhe ayenzile esenzela thina njenganabantu abamnyama. Esinye isizathu ngaphezulu kwaleso kwakungasiyona iconstitution. Yes, now currently there is a constitution. And ama views ethu ngayo awafani. Mina I didn't join umkhonto ngenxa ye constitution. Kodwa I joined it because yayizoholwa ubaba uNxamalala. To fast forward on that. Njengano nokulunga kaKhumalo eWard 6 eMzumbe subregion Kugu region. Ngifisa ukuthi ngisho lokho yokuthi abantu abaningi babengayi understand into yomkhonto. Kodwa uma usufika ebantwini wenza do uchaza ukuthi lo mkhonto uza nomsholozi kwakusukuma ngisho ikhehla nesalukwazi ngobani bazi imisebenzi yakhe emihle. And we manage also my business asasinawo endaweni zethu basilekelela basichasha. We managed kungekho lutho. Ngifuna ukuthi ngibuze lokhu ke, yini lenicabanga ukuthi makhona abantu abahambayo kukhona into ezosala kube nzima kakhulu ukuthi yenzeke? Cause mina nje personally mina ayikho neyodwa nje into mina eyake yangisiza ngokufika kuka comrade uFloyd. Mina ayikho into eyake yangisiza, and akaze angisize ewadini, angikaze futhi ngizwe kuthiwa ngisizile kwi subregion. Ayikho bafethu, ayikho. Angazi mina ukuthi intondo senixakanisa kangaka ukuthi uFloyd this uFloyd that. Insizephi leyo nto? Insizephi ngempela? Mina ayingixakanisi ngoba ngikaze ngiyibone impact yakhe esela kwi-MK. Yes, sizoba nabo baholo bazophuma kwamanye political parties. Uthi uyabheka ama-credentials wabo futhi ayavuma. But uthola ukuthi ama-credentials wakhe ayevuma la ekhona, kodwa la awavumi. Ngoba la sikhuluma nge-people's mandate la. So ngiyaxakeka mangabe kukhona abantu abazikhathazayo, but mina into ebengayisho nje ukuthi njengamanje azoba maningi ama-distractions azoba khona, and njengamanje sizolokhu sibhizi sifocusa ey'ntweni ezingeke zisisize kusasa. Into ezosisiza kusasa unaka ivideo yakho, unake iwadi yakho, ubambe icluster yakho, wazi isubregion yakho. Ukuvele nje ubreak nje lapho uthi la ngifa la kufa khona labo bantu. Ngoba leye inkulumo ezikhona who's leading who's not leading leyo nto ngeze sisize. Ngeke izingisize mina ke ngeke izingisize. Uma nje kusakhona uNxamalala hayi ngiphakathi bafana bakithi. Mina ngisho ngafuthiwa kufika uJesu wafika wajoin iMK wase yahamba. Anginandaba naye. Angeke nginandaba Jehova, angeke ngize ngibe nandaba Jehova, angeke ngize ngibe nayo. As long kusakhona umsholozi, as long esame la simazi ekhona, ayikho into ezoshintsha. Ofuna ukuhamba akahambe. Kuyaye kuthiwe ke sasizela Nkosi yami, sasingancengwanga umuntu. Futhi kuningi okwasilahlekela ngokuthi size ngala. Bathi sazizela kwakuyi decision yomuntu nomuntu. Engikwazi bafethu asingalahli focus, lesi focus kuma wards zethu, sifocus kuma subregions wethu, sibhekile manje, sibheke phambili, singayithothi izinto ezingezise ezimba. Sibheke ku local government manje. Amandla ethu nembono ayibheke lapho ukuthi sifuna ukuyobamba omasipala. Sifuna impilo zabantu zishintshe. Kumanje asinamanzi, asinamugaqo, ayikho nje into ephilayo. Sizolokhu sikhala. Cha, asihambe nathi siye khona komasipala. Sibone nemisebenzi eMK ilekelela abantu abamnyama. Ileyo nto into ebalekile. Okunye nokunye asike siphumeni kukona. Bakhona bazokulungisa. Thina nje sama ground forces phansi. Ake sifocusene into yokuthi siyaphambili manje. Ozizwa kakhulu futhi ukuthi uthanda kakhulu ukuhamba naye uFloyd. Amasambu nge avuliwe hamba mntakama. Sina sasingezanga kuFloyd, sasize kwi-MK eholwa uNxamalala. Mandla